Ivangeli ngokaJohane, isahluko sesine, isahlukwana sokuqala, St. John chapter 4, beginning from verse 1. Kwathi ukuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bezwile ukuba uJesu wenza abafundi ebhaphathiza abaningi kunoJohane, ingani uJesu uqobo kabhaphathisanga, kodwa kwabhaphathisa abafundi bakhe, yamuka eJudiya yaphindela eGalile. Kwakuswelekile ukuba adabule iSamariya. Khona wafika emzini waseSamariya ogama lawo iSikhari, eduze nesiqinti, uJakobe asinika uJosefa indodana yakhe. Wawukhona lapho umthombo kaJakobe. Ngakho uJesu ekhathele ukuhamba wayesehlala ngasemthonjeni. Kwakungaba ihora lesithupha. Owesifazane waseSamariya weza ezokukha amanzi. UJesu wathi kuye, "Ngiphuzise," ngokuba abafundi bakhe babehambile baya emzini beyothenga ukudla. Khona owesifazane waseSamariya wathi kuye, "Yini ukuba wena ungumJuda ucele ukuphuziswa yimi engingowesifazane waseSamariya na?" Ngokuba abaJuda abadlelani namaSamariya. UJesu waphendula wathi kuye, "Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe, 'Ngiphuzise,' nga ucele kuye, yena nga ekunikela amanzi aphilayo." Wathi kuye, "Nkosi, awuphethe lutho lokukha amanzi, umthombo ujulile. Uwathathaphi pho lawo amanzi aphilayo na? Kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe owasinika lo mthombo, waphuza kuwo yena kanye namadodana akhe nemihlambi yakhe na?" Waphendula uJesu wathi kuye, "Yilowo nalowo ophuza lawa amanzi uyakubuye ome, kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kasayikoma naphakade, kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo, kube ngokuphila okuphakade." Owesifazane wathi kuye, "Nkosi, ngiphe lawo manzi ukuba ngingomi, ngingabe ngiseza ukukha lapha." Wathi kuye, "Hamba ubize indoda yakho uze lapha." Owesifazane waphendula wathi, "Anginandoda." UJesu wathi kuye, "Usho kahle ukuthi anginandoda, ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu. Le onayo kalokhu akusiyo indoda yakho. Lokhu ukusho ngeqiniso." Owesifazane wathi kuye, "Nkosi, ngiyabona ukuthi ungumprofethi wena. Okhokho bethu babekhuleka kule ntaba, nina-ke nithi iseJerusalema, indawo lapho kufanele kukhulekelwe khona." UJesu wathi kuye, "Sifazane, kholwa yimi, isikhathi siyeza lapho ningasayi kukhuleka kuBaba nakule ntaba naseJerusalema. Nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo, ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Kodwa isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapho abakhulekayo abaqinisileyo beyakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. UNkulunkulu ngumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso." Owesifazane wathi kuye, "Ngiyazi ukuthi uMesiya uyeza, othiwa uKristu. Nxa esefikile yena uyakusitshela konke." UJesu wathi, "Nginguye mina engikhuluma nawe." Ngaleyo nkathi bafika abafundi bakhe bamangala ngokuba ekhuluma nowesifazane.
nokho akubangakho owathi ufunani na, noma ukhulumelani naye na. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe waya emzini, wathi kubantu, "Wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo. Kungebe nguye uKristu na?" Baphuma emzini beza kuye. Kusenjalo abafundi bamncenga bathi, "Rabi, yidla." Kepha wathi kubo, "Nginokudla engikudlayo eningakwaziyo." Base bekhuluma bodwa abafundi bethi, "Ukhona yini omlethele ukudla na?" UJesu wathi kubo, "Ukudla kwami kungukwenza intando yongithumileyo, ngifeze umsebenzi wakhe. Anisho yini ukuthi izinyanga sezizile kufike ukuvuna na? Bhekani, ngithi kini, phakamisani amehlo enu nibone ukuthi amasimu asemhlophe aselungele ukuvunwa. Ovunayo wamukeliswa umvuzo, abuthe isithelo kube ngukuphila okuphakade, ukuba ohlwanyelayo athokoze kanye novunayo. Ngokuba kulokhu liqinisile izwi lokuthi, omunye uyahlwanyela, omunye avune. Mina nganithumela ukuvuna lokho eningakusebenzanga. Abanye basebenzile, nina-ke ningene emsebenzini wabo." AmaSamariya amaningi alowo muzi akholwa nguye ngezwi lowesifazane owafakaza ngokuthi, "Ungitshele konke engikwenzileyo." Athe kuba eze kuye amaSamariya amncenga ukuba ahlale nawo, wahlala khona izinsuku ezimbili. Bakholwa abaningi kakhulu futhi ngenxa yezwi lakhe. Base bethi kowesifazane, "Asisakholwa ngokulanda kwakho nje, ngokuba sesizizwele ngokwethu. Siyazi ukuthi lo ngempela ungumsindisi wezwe." Kepha emva kwezinsuku ezimbili waphuma lapho kuya eGalile, ngokuba uJesu uqobo wafakaza ngokuthi umprofethi kaziswa ezweni lakubo. Kuthe-ke ukuba afike eGalile, abaseGalile bamamukela, bebone konke akwenzayo eJerusalema emkhosini, ngokuba nabo babezile emkhosini. UJesu wayesephinda eza eKhana laseGalile, lapho enza khona amanzi abe yiwayini. Kwakukhona induna ethile yenkosi, indodana yayo yayigula eKhaphenawume. Yathi ukuba izwe ukuthi uJesu ufikile eGalile evela eJudiya, yaya kuye, yamncenga ukuba ehle aphulukise indodana yayo, ngokuba yayisizakufa. Ngakho-ke uJesu wathi kuyo, "Uma ningaboni izibonakaliso nezimangaliso, anisoze nakholwa." Induna yenkosi yathi kuye, "Nkosi, yehla engakafi umntanami." Wathi kuyo uJesu, "Hamba, indodana yakho iphilile." Lowo muntu wakholwa yizwi alishilo kuye uJesu, wahamba. Kwathi esehla izinceku zakhe zamhlangabeza, zathi umntanakhe uphilile. Wayesezibuza isikhathi aqale ngaso ukuba ngcono, khona zathi kuye, "Umkhuhlane umyekile izolo ngehora lesi-7." Wayeseqonda uyise ukuthi yilona lelo hora uJesu asho ngalo kuye ukuthi, "Indodana yakho iphilile." Wakholwa yena nendlu yakhe yonke. Leso siyisibonakaliso sesibili uJesu asenza efikile eGalile evela eJudiya. Ivangeli kaJohane, isahluko sesi-5, isahlukwane sokuqala.
Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Kukhona-ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHeberu iBethesda, linemipheme eyisihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu, izimpumputhe nezinyonga nabashwabeneyo, belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngoba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi izamazamisa amanzi, kuthi lowo ongena kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifeni sakhe, noma enasifo sini. Kwakukhona lapho umuntu othile wayesegula iminyaka engama-38. uJesu embonelele azi ukuthi usenesikhathi eside enjalo, wathi kuye, "Uyathanda ukusinda na?" Ogulayo waphendula wathi, "Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini. Xa amanzi enyakaziswa, kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami." uJesu wathi kuye, "Sukuma, uthabathe uhlaka lwakho uhambe." Wayesephila masinyane lowo muntu, wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Kwakuyisabatha ngalolo suku. Khona base bethi abaJuda kophilisiweyo, "Yisabatha, akuvunyelwe uthwale uhlaka." Wabaphendula wathi, "Ongiphilisileyo nguyena othe kimi, thabatha uhlaka lwakho uhambe." Bambuza bathi, "Ngubani lowo muntu othe kuwe, thabatha uhlaka lwakho uhambe na?" Kepha ophilisiweyo wayengazi ukuthi ungubani, ngokuba uJesu wayemukile lapho kukhona isixuku kuleyo ndawo. Emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini, wathi kuye, "Bheka, uphilisiwe, ungabe usona, funa wehlelwe ngokubi kunalokho." Wamuka lowo muntu watshela abaJuda ukuthi nguJesu omphilisileyo. Ngenxa yalokho abaJuda bamzingela uJesu ngokuba wakwenza lokho ngeSabatha. Kepha wabaphendula wathi, "UBaba usebenza kuze kube manje, nami ngiyasebenza." Ngalokho-ke abaJuda kwayikhona befuna kakhulu ukumbulala, ngokuba wayengaphulile iSabatha kuphela, kodwa wabuye wathi uNkulunkulu unguyise, ezenza olingana noNkulunkulu. Khona uJesu waphendula wathi kubo, "Ngiqinisile ngithi kini, iNdodana ingenze lutho ngokwayo, kuphela lokho ebona uYise ekwenza, ngokuba lokho akwenzayo yena neNdodana iyakwenza kanjalo. Ngokuba uYise uyayithanda iNdodana, uyikhombisa konke akwenzayo yena, uyikhombisa imisebenzi emikhulu kunalena, ukuba nimangale. Ngokuba njengalokhu uYise evusa abafileyo abaphilise, kanjalo neNdodana iyabaphilisa labo ethanda ukubaphilisa. Ngokuba noYise kahluleli muntu ukunike iNdodana konke ukwahlulela, ukuba bonke bazise iNdodana njengoba bazisa uYise. Ongayazisi iNdodana kamazisi noYise oyithumileyo. Ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade, akaye ekwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Ngiqinisile ngithi kini, isikhathi siyeza sesikhona namanje, lapho abafileyo bayakulizwa izwi leNdodana kaNkulunkulu, abezwayo bayakuphila. Ngokuba njengalokhu uYise enokuphila ngokwakhe, kanjalo uyiphile neNdodana ibe nokuphila ngokwayo. Uyiphile amandla okwahlulela,
ukuba iy'ndodana yomuntu. Ningamangali ngalokho, ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayakulizwa izwi layo. Abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Mina ngingenze lutho ngokwami, ngahlulela njengalokho engikuzwayo. Ukwahlulela kwami kulungile, ngokuba ngingafuni eyami intando, kepha intando yongithumileyo. Uma ngizifakazela mina, ubufakazi bami abuqinisile. Ngomunye ufakaza ngami, ngiyazi ukuthi ubufakazi angifakazela ngabo buqinisile. Nina nithumele uJohane, walifakazela iqiniso, kepha mina angibamukeli ubufakazi kumuntu, kodwa ngisho lokhu ukuba nisindiswe. Yena wayeyisibane esivuthayo nesikhanyayo. Nina-ke benithanda ukuthokoza isikhashana ekukhanyeni kwakhe. Kepha nginabo ubufakazi obukhulu kunobukaJohane ngokuba imisebenzi uBaba anginike yona ukuba ngiyifeze, yona le misebenzi engiyenzayo iyangifakazela ukuthi uBaba ungithumile. NoBaba ongithumileyo ufakazile ngami. Anizange nizwe izwi lakhe, anisibonanga isimo sakhe, nezwi lakhe aninalo elihleziyo phakathi kwenu, ngokuba amthumileyo yena lowo anikholwa nguye. Nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo, yiyona efakaza ngami. Kepha anivumi ukuza kimi ukuba nibe nokuphila. Mina angamukeli udumo kubantu, kepha ngiyanazi nina ukuthi aninalo uthando lukaNkulunkulu phakathi kwenu. Ngize egameni likaBaba aningamukeli. Uma kuza omunye ngelakhe igama niyakumamukela yena. Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa, ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa na? Ningacabangi ukuthi ngiyakunamangalela kuBaba. Ukhona onimangalelayo, uMosi enithemba kuye, ngokuba uma benikholwa nguMosi, beniyakukholwa yimina, ngokuba yena waloba ngami. Kodwa uma ningakholwa imibhalo yakhe, niyakukholwa kanjani ngamazwi ami na? Ivangeli ngokaJohane isahluko 6 isahlukwane sokuqala. Emva kwalokho uJesu wamuka waya phesheya kolwandle lwaseGalile olungaseThibheriya. Samlandela isixuku esikhulu, ngokuba babebona izibonakaliso azenzayo kwabagulayo. UJesu wenyukela entabeni wahlala phansi khona nabafundi bakhe. Laliseduze iPhasika, umkhosi wabaJuda. Uthe uJesu ephakamisa amehlo, wabona ukuthi isixuku esikhulu siza kuye. Wathi kuFilipu, "Siza kuzithengaphi izinkwa ukuba badle laba na?" Washo njalo emvivinya, ngokuba yena wayekwazi azakukwenza. UFilipu wamphendula wathi, "Izinkwa zakwaDanariyu abangama200 zingebanele, kube yilowo nalowo athole ingcosana." Omunye wabafundi bakhe, u-Andreya umfowabo kaSimoni Petru, wathi kuye, "Kukhona umfana lapha onezinkwa zebhali ezi5 nezinhlanzana ezimbili, kepha kuyini lokho kwabaningi kangaka na?" UJesu wathi, "Bahlaliseni abantu." Kwakukhona utshani obuningi kuleyo ndawo. Ahlala phansi-ke amadoda, umumo wawo kungathi izi5,000. UJesu wazithatha izinkwa, wabonga, wayesezabela ababehlezi phansi,
kanjalo futhi nezinhlanzana njengokuthanda kwabo. Kuthe sebesuthi, wathi kubafundi bakhe, "Buthani imvuthuluka eseleyo, kungachitheki lutho." Base bebutha, bagcwalisa iziqabetho eziyi12 ngemvuthuluka yezinkwa eziyisi5 zebhali eyasala kwabadlileyo. Kwathi-ke abantu bebona isibonakaliso uJesu asenzayo, bathi, "Impela lo ungumprofethi ozayo ezweni." Ngakho-ke uJesu azi ukuthi bazakuza bambambe, bambeke inkosi, wamonyukela futhi entabeni yena yedwa. Sekuhlwa abafundi bakhe bewukela elwandle, bangena emkhunjini bawela ulwandle baya eKhaphenawume. Kwase kuhlwile, uJesu wayengakafiki kubo. Kwavunguza umoya omkhulu, lwavuka ulwandle. Khona sebegwedlile kungathi amastadiyu angama25 noma ama30. Babona uJesu ehamba phezu kolwandle, esondela emkhunjini, bethuka. Kepha wathi kubo, "Yimina, ningesabi." Khona bafuna ukumngenisa emkhunjini. Umkhumbi wawusufika masinyane ezweni ababeya kulo. Ngangomuso isixuku esasingaphesheya kolwandle sabona kungekho omunye umkhunjana khona. Sazi ukuthi ubumunye nje, nokuthi uJesu wayengangenanga emkhunjini kanye nabafundi bakhe, kepha ukuthi abafundi bakhe babewele bodwa. Kodwa eminye imikhunjana evela eTibheriya yafika eduze nendawo lapho badla khona isinkwa, iNkosi ibongile. Isixuku sathi ukubona ukuthi uJesu akakho lapho nabafundi bakhe, sangena emkhunjaneni, naso saya eKhaphenawume sifuna uJesu. Kwathi ukuba bemfumene phesheya kolwandle, bathi, "Rabi, ufike nini lapha na?" UJesu waphendula wathi, Ngiqinisile ngithi kini, aningifuni ngokuba nabona izibonakaliso, kepha ningifuna ngokuba nadla izinkwa nasutha. Ningasebenzeli ukudla kuphelayo, kepha ukudla okuhlala kuze kube ngokuphila okuphakade, eyakunipha khona iNdodana yoMuntu, ngokuba uYise uNkulunkulu ubekile uphawu kuyona. Bathi-ke kuye, "Singenzani ukuba sisebenzele imisebenzi kaNkulunkulu na?" Waphendula uJesu wathi kubo, "Umsebenzi kaNkulunkulu yilowo wokuba likholwe nguye amthumileyo." Ngakho bathi kuye, "Pho wenza sibonakaliso sini ukuba sibone sikholwe nguwe na? Usebenzani na? Okhokho bethu badla imana ehlane, njengokulotshiweyo ukuthi wabapha isinkwa esivela ezulwini ukuba badle." UJesu wayesethi kubo, Ngiqinisile ngithi kini, kwakungesiye uMose owanipha isinkwa esivela ezulwini, kodwa uBaba unipha isinkwa soqobo esivela ezulwini. Ngoba isinkwa sikaNkulunkulu singuye owehla ezulwini, olipha izwe ukuphila. Khona bathi kuye, "Nkosi, siphe njalonjalo leso sinkwa." UJesu wathi kubo, "Mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. Kepha ngithe kini, ningibonile nokho anikholwa. Konke angipha khona uBaba kuyakuza kimi. Ozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle."
Ngokuba ngehle ezulwini kungengukuba ngenze intando yami, kodwa ukuba ngenze intando yongithumileyo. Lokhu kuyintando yongithumileyo, ukuba konke angiphe khona ngingalahlekelwa lutho kukho, kodwa ngikuvuse ngomhla wokuphela. Ngokuba lokhu kuyintando kaBaba, ukuba yilowo nalowo obona indodana akholwe yiyo abe nokuphila okuphakade. Ngiyakumvusa mina ngomhla wokuphela. Khona abaJuda bakhonona ngaye, ngokuba ethe, ngiyisinkwa esehle ezulwini. Bathi-ke, lona akasiye uJesu indodana kaJosefa, uyise nonina sibazi na? Usesho kanjani pho ukuthi ngehle ezulwini na? UJesu waphendula wathi kubo, ningakhononi phakathi kwenu. Akakho ongeza kimi uma uBaba ongithumileyo engamdonsi. Mina-ke ngiyakumvusa ngomuhla wokuphela. Kulotshiwe kubaprofethi ukuthi bonke bayakuba ngabafundiswe nguNkulunkulu. Yilowo nalowo ozwile kuBaba wafunda uyeza kimi. Akusikho ukuthi ukhona oke wambona uBaba, kuphela ovela kuNkulunkulu. Nguyena ombonile uBaba. Ngiqinisile ngithi kini, okholwayo unokuphila okuphakade. Mina ngiyisinkwa sokuphila. Okhokho benu badla imana ehlane bafa. Lesi siyisinkwa esehla ezulwini, ukuba umuntu adle kuso angafi. Mina ngiyisinkwa esiphilayo esehla ezulwini. Uma umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakade. Futhi-ke isinkwa engiza kusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Base bephikisana bodwa abaJuda bethi, lo angasinika kanjani inyama yakhe sidle na? Khona uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, uma ningadli inyama yendodana yomuntu, niphuze igazi layo, aninakuphila phakathi kwenu. Odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade. Mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Ngokuba inyama yami ingukudla isibili, negazi lami lingukuphuza isibili. Odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi, nami kuye. Njengalokho uBaba ophilayo ungithumile, nami ngiphila ngoBaba. Lowo ongidlayo naye uyakuphila ngami. Lesi siyisinkwa esehle ezulwini. Kungenjengalokho okhokho benu badla imana bafa. Usidlayo lesi sinkwa uyakuphila phakade. Lokho wakukhuluma esinagogeni efundisa eKhaphenawume. Ngakho-ke abaningi kubafundi bakhe bekuzwa lokho bathi, lilikhuni lelizwi, ubani ongalizwa na? Kepha uJesu azi phakathi kwakhe ukuthi abafundi bakhe bayakhonona ngalokho. Wathi, lokhu kuyanicunula na? Pho uma nibona indodana yomuntu yenyukela lapho yayikhona kuqala, niyakuthini na? Ngomoya ophilisayo inyama ayisizi lutho. Amazwi engiwakhulume kini angumoya, angukuphila. Kepha bakhona abanye phakathi kwenu abangakholwa. Ngokuba uJesu wazi kwasekuqaleni ukuba ngobani abangakholwa nokuba ngubani oza kumkhaphela. Wayesithi, kungenxa yalokho ngithe kini, akakho ongeza kimi uma engakuphiwe uBaba. Emva kwalokho abaningi
babafundi bakhe babuyela emuva, ababe besahamba naye. Ngakho uJesu wathi kwabayi-12, "Nani nithanda ukumuka na?" USimoni Petru waphendula wathi, "Nkosi, siyakuya kuphi na? Amanzi okuphila okuphakade akuwe. Siyakholwa, siyazi ukuthi wena ungongcwele kaNkulunkulu." Jesu waphendula wathi, "Mina anginikhethanga nina abayi-12 na? Kepha omunye kini unguSathane." Wayekhuluma ngoJuda Iskariyothi kaSimoni, ngokuba nguye obeza kumkhaphela engomunye wabayi-12.